Right, Victoria Falls namhla siphethe ezinkulu uMascow. Izinja zegame. All right, Mascow. Hola. Esikhiphani. Yini sharp bro? Mina ngiyathanda ukubingelela abantu Aje engiphila phela, labo. qakathekile. Because ngeke ngibonge ufonela ukuthi ubuye lapha. Eh. Uhlala semfika ukujumpela uvele. Hayi akwenzi mesiqale Yayibona imithi yangona. Wesagcina nakudala. Others konke zwe. Ami ngishaya usikhibana. Bathina abantu esibani. Ah, ba right. Ba right. Ah, bashaya. Bayabuya. Bayabuya. Le mali. Ah, babuya le Thatha mali. ibheke esikhwameni. Wena, kumele i-life kumele continue. Okay. Mhm. All right. I-music ithini mdala? Phela sikwazi unge music phela. Yeah, music i right. I-right. Yeah, siya release, abanye baya release, siyabasupporta. Labo bayakusupport. Labo banisupport. Kumbone support phela bakulanda balapha. Hayi no, asiyasupportana just. Hayi kokumnandi. Eh? Ah, singawaphathanga amaningi. So mina mazikani. Ngitshela mina. Ngithanda mfana wami. ukubuza chomi lami yini yaku-inspire mdala ukuthi like ucabanga ukuthi ah, right now I want to make music. Kwaba yini? Kuza uqala nje ukuthi hayi kanti sengisiya ku-art, sengisenza music. So kule nto yabe kuyenjani? Ebekuphushile. Inspire. Yeah, that's true. Right, I think i-music umuntu ukhula layo. Ebisegazini. Iyabe segazini. Uyibeke kahle. From a young age. Khona kanti uyabuthanda into ze-music, ungazwa ingoma ikhala, you know Brenda Fassie, you know. Ugide, mina ngiqasa vele ngigida. Ulipansula. Ah, ngilipantsula. Sawumnyuka Christmas phela. Ikubona sizwana. So from dancing until usubona ukuthi usufika ku certain age, why can't you just make i-music njengabanye? All right. All right. Because sasibhala ingoma ze-Westlife, sasibhala ingoma zabo Cisco, sasibhala ingoma ze-B2K. You know, Those dala yabo. So kompana sahle safundani Ukuthi kumele uzenzele. songwriting. Then kodwa Yehle uthi ubulo kuhlabela ingoma zabanye abantu. Uthi ulekele ukugida ingoma zabantu. Hayi awenza. Kungcono kumele la uzenzele Lami yakho. mana why not do it? So yiphi ingoma yakho yokuqala? Ingoma yami yokuqala ngo Ongathi this is my first song. igame. Game. Yeah. It was Kazi Rap, right? Yeah, but yayi so funky. Asidlale igame, asidlale igame, asidlale igame. All right, that song. Eh, remember that song? Aseyiqavile, Yeah. sengiyibonile, It was around 2011, 2012. Okay. Imagine. All right, so yiwo ingoma yokuqala. Yeah, ingoma yokuqala. Sasitesta ama waters. So wena ugida labo bani? Ngagida labantu abaningi lapha eFalls. Labo maharihari. Umaharihari ngisagidanga laye cause wayengani seku music yena esechili feud yokugida. Alright. Gida labo Pablo, ngagida labo Bonnie. Oh, Surprise. Bonnie yiphi? Ibarata Boys, ah? No. Ibarata Boys yiphi? I-Rata Boys yayingama rivals ethu. Thina sasi Kuya likopofa. abazukulu. Oh. You remember? Yeah, Alright, sagida kakhulu labo Adi, you know. Okay. Yeah. Alright, alright. Until ngabona ukuthi no, khathi sesifike ku certain stage. So kumele ngenze So mele yabona why not ngihlabela ingoma ze Westlife. Manje lami ngibhala ama lyrics ami ngabona kuyaphuma. Yeah, kona kunjalo. Dala bekule tear gas phela uyakhumbula? Tear gas yayitshisa okay oh. Hey wena. So lawa usithi ungazibona. Ah vele ngehluleka yini ukwenza njengo KO. I South Africa. screen. Wena. Ukuthi dlami Yes la. influencer weseyiqalisa ama dish lapha na eMzansi for sure. Kwazela ama disc. Kwasala ama disc. Ama VCR. Ama VCR. So sasibona yonke into and we were exposed thina yabo. Angithi. Sibonga abazali, sibonge labangani bethu because we were exposed kakhulu ku music. Music vele ibidlalile endlebeni zethu. Ulingamba liyodlala ibhola lomphepha ungaphenduka uzwa i-music. Alright. Ungafunani endaweni enjalo. So yahlube inspired. Uthi ya sengena. Ngibeke Kodwa sithi mina kahle. lami sengumrapper. Ah ngathi hayi mana ngiqalisa. Ngisazobabonisa. Ngizayehluleka kanjani ukwenza into le yenzwa ngabanye. Yabo? Alright. So wena waba le single naliyana and then awuzange wayenze inye i-album or i-EP. Right. After i-game I think ngaqalisa ukucollabora labantu. The first collaboration ngayinikwa nguChris Oz. Alright. Ingoma ethiwa nguDecember cause wabona ukuthi hayi Boys. lezi ziyavasa zidlali lezi. So i-collab wayenzeni wayicela kumbe yena uyabuya wathi chomi buya kumbe wena wabhadala. No, it was mutual ngabangane vele since kudala. So Big brother and wabona young ukuthi big brother young brother wabona ukuthi no, why not Let's do this, bra. Let's make a track and see what's up. Yeah, you know there was Billy Jones, my Billy boy. Jones, yeah. He's in South Africa, right? He's in South Africa kathesi. So we're like, vesasiyi-team because sasiriyesa even sonke nini siyi-three. Wagcina sithi no, there was uJoe. Joe, Baby Joe. Rubata, yeah, Baby Joe Rubata. He was your producer, right? Yeah. Where is he? Lithium Records. Where is he? Use-Japan. He's in Japan now. Dala simbiza uJoe ngoba ufuna ukubuya. Hayi, kabuye. Joe akubuye ekhaya. Ngicela umbize ebuye ku-podcast le because i-podcast le so far izinto Izinto e-Falls. ah vele kumele This is Victoria Falls on podcast. Siyabonga nxa libona madoda. Yeah, Ah, siyabonga madoda. So having me here as well, such a, I-blessing. it's a blessing, Ama such an big dog honor. phela. Ah, bra, we've been in this game for Sizobless. too long. Sizoblessa. Kade somele bemamele manje. Hayi, nxa sokufika ezinkulu. Kufiwe. Sokufiwa manje. So and then what you senze album was kwasuhamba nini? Right. Sachuna uDecember. There was barbed wire. uSmokey labafana bakhe. Wait. Oh, Barbed Wire. You remember that was 2014, 15. Yeah, right. Kube kufiwa bese ama shows besiwayenza eNitrous, Nitrous. former Croc Rock, Croc Croc Rock. Croc Rock, kusese Croc Rock. Ubukhona lawe besidisana Uzundise, blind. ngiyakhumbula besidisana uzundise, blind, asazorekhodi besidisana i-track, blind. asazorekhodi Ah, sisuke kudala le game le madoda. Hey, sikhambe wild thing, siphinde siye eNitrous laphana phansi. Klata, usho Besihlangana. wandisa lo, uyakwazi? Ah, Klata. Usakhumbula eNitrous? Sisuke kudala. You remember kwasala kuyithi siyi-two. But ime ngawina. Bawuwinisa ngefavor kuthiwa awuwinile umjeni Ah, wakho na. ngiyabulala even i-freestyle khona ulinika manje. Kwazokuhamba nje lokuda phela lapha nalesipana lokuda wena. Yeah, uyazi nani sometimes ama-promoter balipromise ukuthi sizolenzela into ezinje but labo bale life yabo Iphandle. phandle, so Yeah, but ungapromise, ungapromise, yeah, umuntu akwazi ukukhuluma into egcine engasayenzanga. E-Nitrous khona ba sashayisana lo munye um-South African wahlala e-Cape Town. All right. Wayedakwe sithi, "You guys are the best hip hop duo," because ngangishaya lo Billy Jones. Ngabona ukuthi no, let me just include my boy because he was good as well. Ngathi ngcono wena uyabuchaya ngesikhiwa, mina ngishaya ngesintu, Ukuthi sikwazi ukwenza ukuthi ukubhalansisa. sibhalansise i-audience, and So so that guy andingakudla laphana eNitrous. Awungangidlanga. Ngakudla, Wanika ngawina, ifavor. Because wena ngawina, ngathi mina ngazwile. wonke abantwana babe ngabama lamageka engawami. But wena kwaze kuthiwa ngoba wena uhamba lokuda umnikazi weNitrous unikwa unikwa. No, but i-award. Ayangeso favor because ngambulala vele. Ayito Ama-freestyle. yangilayo ilokuzeni i-live show le. Unayo. Ngizayiposta. Uyipost nje abantu becomment and so utsho mlana yazi waphonga ukuthi, "Ah, you guys liyabulala mfo, manager lindinge kusasa nanzi inamba." Thina sihamba salala sithabile anti sasingabafana lapha. The next day sesimfonela kasabambi ifoni. Kasazwakala. Uthi yena, "Ah guys, besikhuluma into zokudakwa." Ngahle ngabona ukuthi ya, i-music industry ifuna Isibindi. Isibindi and ifuna ukuncedisana, yabo. So thina singakhaleli kuma-promoters and stuff. Ya, ukuze bayakulahlisa. Bayakulahlisa. Uyawulahla. Uyapromise. Sisuka le depression. Uyabona manje. Sesiyazibulala. So unga-expect anything from anyone, but thina singancedisana sisodwa. Do it So yourself. Do it yourself, I Angithi. think it's the best. Angithi ya, wena ngithanda ispirit ya, wena ungezinkulu. So what the album lakho layenza nje lasela yini or lakubisela ifame kuphela? I think thina sihamba sifunda. And from amaphutha. From amaphutha, asimaphutha but ngama-trials. Siyazama lokho sihamba sifunda ebesikhona ayisikho. Lapho Sesikhona. sesikhona. Lawe ungazi-check-a kathesi. Uyabe usu-somewhere. Khangela laphana usawukile. Wena Khangela kathesi. Angubhova mina. Ah, but khangela kathesi sokule difference. Even lami laphana ngangakabi wazi ukuthi into enje ngiyenza njani, DistroKid, distributing, marketing, music business, music industry. Now Yeah, the thing is, abantu abakwazi ukudifferentiate between i-music music industry and the le music business, yes. So abakwazi, they thought they think everything is into Uyabona eyi-one. manje, uyabona manje. But now it's two different It's things. two different You things. understand? Kulomunye ku-music industry, Yeah, omunye omunye ku-music ku-music business. business, yes, So abantu laba ngeke vele behambe. Abahambelani. So kufunakala Abahambelani. umanager uzawutsho ukuthi hayi che, into jumpelana. Wena ku-industry kumbe kum-business, uyabona manje. So i-music industry yabo lokhu yenza ama-checks ephelela phansi. Yes, your close circle babehlanya ngawo, be-blind, uyabe uyazakala phela e-area lakho. So wena, what was your relationship between kulo kulo Baby Joe, kulo Force, kwakulo Munya? Lithium Records. Kwakulo Carter. Kwakulo Carter. So kwakulama almost four, five producers, you understand? Four, siyazi four. So siyabazi. Wena usipana like kakhulu abana manje. Manje mina ubuhle bami ngisipana lonke umuntu. Hayi. Zwana, ngachayisa nalo mnye uchomi wami, wathi, "Karimaska, wena usebenza lobani kahle kahle?" Ngathi mina i-EP lami ngisebenza la wonke uproducer, yikho ubona ukuthi enye ingoma ke kulo Carter, enye ingoma nguBaby Joe, enye ingoma nguFoz, enye ingoma ngomunye, because uFoz wasirekhodela u-Amen. I mean, yeah. Yeah, I mean, I remember, I mean wantu wahlala kuma charts ku Breeze FM like i-month yonke, abantu behlule kumkhipha, uzwakala boy ekhona apho, behlule kumkhipha u-Amen. But ayangubhubha lifuna ukuvuma kuphela. Hayi, but But kumele yeah, kurekhode you were track, wena good, wandisa you were a good competition and sayenza ukuthi i-music ikhule. Ikhule, eh? I-Breeze FM yalethwe force. But wena i-beef yakho leyana yayingeyiqiniso yini lami ngibose? Ah, no. Asesifuna ukuzwisisa. No. Clear. No, ah, no, yayingasuye But mina ngangi-serious. Oh, serious. Mina ngicaphukile. Asiyakhona ukuyiphinda every time abantu bekhuluma ukuthi Uzimisele vini. Ah. Achobe marevezi nje. Ichebe lefuko kungena, yabona. Hayi. Manje Alright. yazi ukuthi hayi, isikhali ngiphethe. Alright, hayi, music yakhe idope jo, masifuna ukuropa ni. So 5 4 sinxa sikhuluma ngakuthi labantu abachayi, sikhuluma nge-music, not la bubblegum music and ayenzwa ngabo boys boys. Kulawe. Kuluma sikani? There's uKhata. Awukhatha tuba mawala. I-producer, i-producer. Eh, awula mawala Khale phela into embulalayo. Is the best producer. Sosiba lo Boom. Boom is good. Ule vocal. But singakwazi ukubhaleni ukuthi bame njani. Then sosiba lo omunye. Kulabo Mafia King. Lena ngenye iclan. Ngenye iclan Iclan, lezivele yodwa ngale qansa That's yodwa good, that's good. wapikelele. So wena uklata wawasenza phela uklata wena. Right, uKlata. Ungamesabi, khuluma into Uklata eyiyo. nguye umuntu angasebenza naye manje kakhulu. Why? Emaminsi. Ehe, elo ngomi Fly Entertainment. Fly Entertainment. Yeah, producer u-Amen. Yeah, Mind you, amen. yeah, producer u abaphansi. Ngulala ngokuthula. That's all. Ulala ngokuthula, you Yena remember? yahlala manje Yahlala kuma-charts, kuma-charts, Breeze FM number 1 for a long time. Aish, laphana kwakumnandi ukwenza imusic. Kwakufiwa Yawazi. because laphana kwakucomputwa lapha. Laphana- Are you married? Very, very. Very married. Very married, so uyabona ukuthi even siyanga singama-pioneers ovidweni ukhona apha, ngiyakurespect imisebenzi wakhipha, wakhipha ama-tracks amaningi kudlula abafana abatsha, wayenza ama-shows amaningi. Angithi. Oz Carter, uyabona ukuthi sibalutshwana abakudala, but khathesi Klata sikhuluma, so baningi abafana sebephonga ukuthutsha kuphela, sokulozibani, sokulo Wayne, Wayne weZimbabwe wenzani, ulomngane. Egcekeni, Lily what? Lily Wayne, ulomngane le studio, nxa sesikunika thina ama-advice ani awathathi. Why? You don't know why you make music. I-music kumele ube lama You are just goals. making music for fun. Yabo. You understand? Umeke Yiko udinga sithi- ochiki. Yabo, yiko sithi chandelier halala amabala amabala. Yeah, khonapho manje, lana so hip-hop manje. That's word. Ah, lana so hip-hop. Oh, hey, err, When you do music and Ah, you, so you music. target i-market ukuthi ngifuna ukutshela obani, ugogo engalalela yini, umasalo endlini engalalela yini. Yakwazi wakhuluma Yabo. enye into enhla ngikhuza abantu. So i-music ayiphonga ukwenzelwa just random ukuthi sengenza i-music kuphela. Ufuna ithengiseke yini, kumbe ufuna just ukwenza i-music ukuthi ushele amankazana ku-WhatsApp sebekuthanda? You know? Wazi wakhuluma into eserious. Yazi kulo mnye umfana ngamkhuza sithi, yabona Jake, this thing of yabona i-hip hop, awona soyithatha into ye-America. Beyibisa la. Labana they are well up. No, They are plus well up. labana yi-culture yabo. Yi-culture You yabo. understand? Yeah. EZimbabwe we don't have that culture. Asila culture. Thina sile yethu. So Sile wena yethu. nxa uchaya, uchayela ubani? Uchayela those guys, ufuna ukulandela abantu wenzele ukuthi bekuzwele. Thank you. You understand? Khuluma ngokuswelakala Ufundisa kwemali e-tuck shop, bengifuna ukuthenga isinkwa Isinkwa, e-tuck shop. ngaswela. Ngaswela, wonke umuntu can relate to Futhi that. ngisuka sesitura. Uyabona manje ngithenga Those isithi things. ngathola isinkwa besithi ama i-35 zig. Ngathola Nabe le 30 zig, yabo, relate with the people. Yeah, it's very true, Uyabona? it's very true. So abafana batsheleki manje, yabo. Abatshele kumbe yina yini elilekhayo, but sometimes nama-big dogs esithi alifunda abafana bephumele. No. Lelo banyathela. Ngile incident, one of my friends, abangani bethu bona laba esenza labo music abakhulileyo, uthi wa-approach abafana abangani bale potential. Mfana wami, ngifuna ukufaka ku-track. Imagine umuntu omdala esecela umfana Ucela ukuthi omncane ubuya ukuthi la. umfana ehle ah no, angincanywa bra. Ngi-blind. Badala. Blind. Uyenzeni? Blind, right? Ublind, asithatha ublind, ublind ngesikhiwa isiphofu, yabo. Kaboni. Kaboni. Ucitshile vele. Yabo, so i-pride, i-ego, ukusitsho wena ublind, awukasukunyiswa, awukayenzini, then uhle uzitsho wena ublind. Funda kuma-elder e-Americas. Those guys, they are very schooled. They learn from their legends. Very true. Angitsheli manga. Kasi Yikho bona English la kade ngeyabo. English futhi ngeyabo. Ngeyabo. Yikho bona basakhuluma ngabo Tupac, basakhuluma ngabo BIG. So ungabona i-boys eforce engakhulumi ngo-Chrysos, engakhulumi ngo-Ovido, engakhulumi ngo-Foz, engakhulumi ngo-Carter, engakhulumi ngo-Mascow, awukaqalisi. Kakati one. Awukathi one. Awu, 'Cause yanikezo bo-boys. Yes. Bo-boys. 'Cause yinto emele ikunike i-guideline ukuthi Ukuthi, ubhuti, ah, ulotsho mntwana. Yabo. Nxa unge-hip hop, Mascow is there. Nxa unge-afro pop needs, uChrysos bayawuncedisa le hip hop. Nxa ungekwaito, oBaby Joe labo Ovido Bakhona, bakhona bakhona, pa. yabo. Bafuna ama-producer, Klata, Fozi, Uyabona? bani bani bakhona noma sebawa. Bakhona. Bakhona, hayi, abawanga. You know what, uFoz, Carter, uClata and But mina kuyarayima lokho man. uklata kuphela, uFozi lo Carter banga. Bakhona, they are doing scene behind Wena the uFozi scenes. umgcineni, uFozi umgcineni. Ah, kanti kapheka ingoma emnandi le yomfana wethu lo omusha lo. Uba? Uthombani lo? Kakho umfana umqamba. No, there's this boy ogqoka i-African attire, uyangichaza this boy. Kuthiwa ngubani kanti this boy? African ta. Yeah. Hayi, so asithi kakho asimazi. Wena lawo. Oh, semkhohle uBoom Kid. Thank you. Ufozi? Yes, uyaphekelwa nguFozi amalizo. And uFozi, yabona, ule art, Fozi and Smokey bayafanana. Yeah, They are kuma they are big they are ma ngama veteran. All right, yeah. So these new kids, they don't want to go and ask advice ngiyenzeni. kubo Smokey, kubo Foz, kubo Carter and stuff. They just want to make music because they are watching what's happening on internet, then doing it eZimbabwe. Awuphumi. Wena ungitshela ukuthi ugogo wami ngingaqasa umhlabelelo ukuthi me and the bitches and what, uzathini njabo? You and bitches. Ayindawo. You and your niggas. You don't care. You don't care. Vele, let's take it to Your South Lamborghini too. Can we take it to South Africa? E-South Africa. Uzokumdi awubona right singayigajana. Khangela uKO, khangela uCasper. uProkit, uProkit wasishiyayo. Proskid, khangela RIP vele to uCasper. Prokit. uCasper ukhona ngathi sonke ingoma zakhe. Kahlabela ingoma ephela engafakanga isipedi. Yes. Why? Ukuze berelate. Berelate. Abantu abaseduze naye. Angalalela uphuma kimi what what. Yes. Even wonke umuntu ehle wonke umuntu. Egcwale ngayo cause uyayibo umuntu lo ukhuluma into But wena engiyizwa. uzabe usithi me and my bitches, me and my Me and my niggas. Lamborghini. I-Lamborghini, Lamborghini Air lapho Force. follows khonapho. Yabo. So into ezinjalo guy ziyangikhila mina spirit. Ngiyathi. Mina ngibuhlungu. I want to see boys making videos. I want to see boys making i-content, i-music ele Ephumayo, message. izwakale. Yeah. Ya, abantu balahleka Yeah, khona yabo. ufuneni ukudla, but enye into futhi abantu bafuna ukuhlabela ngesikhiwa kulapho esifela. Isikhiwa so problem. Isikhiwa kuba Aso no. problem isikhiwa. Isikhiwa, right, mina Aso ngiyise problem, mina yeah. ngiyena wengidi akungizohlabela isikhiwa uthiwa amabala ama hit song akhe, alright. Yes, ngiyakwazi. You know what? Uwinkiti yindlela ayichoosayo yokwenza music. Ujabrisa ke? UJapreza indlela yakhe ayichoosayo yokwenza music. Holy 10. Holy 10 ule ngoma zakhe zesikhiwa. I-one or two. Yes. But ama hit song ilokho. Unawo ama-hit songs ayisikhiwa. You know what? Isikhiwa is not a problem. uNasty C we-South uyenzani? Uchaya ngesikhiwa. Ulona wahle wahamba international. Kodwa bayamdisa abanye bathi you want to sound American. But yinto ayikwanisayo. Ungayenza into ayikwanisayo. Ule message manje uboys lwana. Yeah, but anyali Mascow Ule like message. force. It's all about the message. Let's talk about force. Let's talk about force. Force, eh. Force, eh? This is our hometown, right? So this is our hometown. But like reason ngiwatshaya music awutshayeli thina ama artists. You understand? Utshayela Thina i-audience, siyezwa yeah. siyezwa isikhiwa sakho, but there's other those guys are like, right, listen, omagogo and stuff. They don't listen to this thing of this me what what and fuck this that. But they don't listen to that shit. So wena nxa ufuna ukuthi abantu bekulale, I think if you go Venek njengawe wena wena ungatshaya ngesikhiwa, alright, usithi abanye betshaya ngesikhiwa. Uyabona uStana. uStana i-rapper esishona. He was that good. Kana rigodo chichi. Then mina was like, right, ngihlala eMat North. Why not do what Stana is doing? Ndebele. Ngihlabelele abantu besindebeleni ngapha eMat North. You know? So i-music is all about i-target market. Uyatarget ukuthi ufuna obani belalele ingoma zakho, ufuna obani bethenge ingoma Yikuthi zakho. Sona ungatshaya ngesilungu or lese usutshaya Bakhona abasizwayo isilungu. Baphi? Bakhona. Hayi, futhi ngoba ngitshela yona le market emarket angakubani nga. I-problem ukuthi abantu baba lokujaja, lokubona ngani ungatshaya ngesilungu, ufuze zona ufunde kakhulu ngamabala angamelanga Ah, akhulunywe. Sitsho abantu locally abangalalela that type of music. Babe khona. Baphi? Abasolakala, yikho ngithi eforce. One or two, angithi. Yeah. But yikho Uyabe ngithi usulahleke kodwa asenzele music abantu beforce kuphela. Right, but i-charity that begins at what? At home. Yeah. Yes. So wena you dongacabanga i-charity ngesikhiwa. Angiyabuza. Yeah, okukhuluma Charity begins ngiyakuzwa. at home, man. Uyoqala So uqalisa ngomasala uhlala la. Ngomasala nje. Uyaqalisa ulalela imizi yakho. Makhelwane. Ezisa abangani bakhe, umakhelwane. Makhelwane, u-taxi driver. Taxi driver khona ngale. Sesiyabo councillor, MP, what siqasa sisingene eHarare. Ngiyakuzwa, You understand? ngiyakuzwa. Yeah, kulonga ngiyali, but I think kumele sikhangele ukuthi abantu sohlele ngabantu abanjani. Abanjani? Nxa uyenza Because i-music, to be honest, kumele ibe ama ne-audience. 2K, they don't care. Yeah, they don't care. Yikho ubona bethanda ingoma goni kanje, goni kanje, ingoma ezingabhalwanga ezokuphonga ubheda uphele ekhanda, uphonga ukuthi ingabe siblind thina. Ngihambe e-tuck shop, e-tuck shop, ngihambe e-tuck shop, e-tuck shop. Hayi, ngabe siblind. But that's bubblegum music, and music engafundisiyo yiye ngani si-consumer ayila message, ayincedi ngalutho, yabo. And then masika ungazozwa kuthiwa wena phela wena uthanda oh. Ah no, ngamanga. I-music le, i-music But just married man mana ngiyeke ukuthi ngawubuza umfazi afike ujayele. Ah no, akula pressure, you can just say because she's professional. All right. She's very professional. All right, uyakwazi vele indoda yami hayi. Kodwa phela lapha kuyafika belungu phela isibhano lapha. Sure. Awukwazi ukuthi inhliziyo ithi ya mana ngibamba umlungu. Ah no, Thumlami, thina sesaguga. Hayi, you are still young. Ah no, why wena lokhu sithi ngiyanga? Awubona intshebe zonke lezi? Ah, lezo zokugcina. Alright. So wena masika wena nkwako lapha awu hayi isukare surekota. Ubukwambuza umbuzo. Kare surekota. Mina ngafunda one thing. I use wonke producer abakhona endaweni. Why? I want i-variety. Uchuchu esakhona wangirekhodela usiqala lento. Yaba yi-hit. Ngiyakuzwa. Yabo? Then uKhatha uyangirekhodela. Ngile ndlela emblenda la ama producers. Yabo? Khatha ule flavor ukuthi uyakwazi ukuthi Uthini masika ngokhatha ukuthi ukhatha uyashouta abanye phela njengo big is a big producer, is the best Is a best But why producer, shout is a abanye on Facebook? Ungcono vini ku Oskid. Why shout abanye on Facebook? Ungcono labo Oskid otamunka labana bonke. Why shout abanye on Facebook? Ngabashawuthi batshe iqiniso. Uba ufaka abantu endaweni yabo. Uyazi nxa uyazi into yakho. Serious, serious. Ufaka abantu endaweni yabo. He is good. Mina la siya blenda so. Wena umngane wakho Ah uKhatha. no, asomngane wami. But siya blenda. Sinxa se studio singasebenza Siyashaya. track. Mana ngutshele enye i sembula le surprise. Ngile track lo Escata. Alright. Ngile featuring Big Boy Hancho. I like it's Yeah, a big track. isikhokho segame. Yeah, Umfana wami uBig Boy uvale, Hancho. wabhova. Yabona. So Ile video. uyabona nani? Ngifuna ukuphendula umbuzo wakho lo okhulumileyo ukuthi urekhoda kubani. Mina ngiyatshintshanisa producer. Uklathe nje so ngasebenza la, ngiyasebenza futhi la, and ngisazosebenza la. Then uFoz ngisamfuna futhi. uSmoky ngiyamphendukisa futhi. Because kumnandi usebenza nabantu abatshiyene. Why? Uyakhipha 5 different flavors, ungasebenza na 5 producers. Uyakwazi? Uphuma le Than voice ukuthi sharp. hey, than ukuthi ungathi one producer 5 songs. Yabe sediniwe Bese mama. diniwe, like, ziwu-producer But uyabona shit. into ezama ukuyisho. Ngoba kumele ushoude manje ku-Facebook. Kata, shout out, mawulalele. Shout out to you, bro. Hayi, hayi, no, you're doing a thing. You're doing a thing, bro. Ah, wena, wena, mas- Sabina, le bese ngirongo la. Hayi, no, awukho wrong. Wena right. Wena right. Wena right, angisoli. Right, eh. Mina ngimthele uswazi. Ufuna uswazi lo muntu. Uyabona njengoba kodwa Klata ngirong ukuthi umuntu kumele usebenze nama producers amaningi. Kumnandi njani? Imagine ungakhipha 9 songs, nginika uKlata 3. Which one is your best song? From your songs. Amen. Let me say from your album. Or, Amen. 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 Why? Amen. It's a prayer. All right. Iyaproducer futhi ngiklatha. All right. It's all about uNkulunkulu. All right. All right. Ngicela Preaching the usibusise, word of ngicela God. usikhokhelele indlela le yabona ilameve yahlaba, you know. You You know, know, I know, just you know, mina lasikhathi sokuhlabela ngama-Lamborghini. But like, when I, when, when I, Anasikhathi sokuhlabela ngama-Lamborghini. what wena Lamborghini mbani? Akula, but ngiyake ngizwe ezinye ingoma ngiyahleka ngedwa, so ukuthi mashandaliya ngizibuza ukuthi Hey, ayithi, man, sebenza, sebenza, Lamborghini. Ah no Amen, guys, two. ah no guys. Ambitions too. Ah, Yeah, kuyafana nokuthi ngithi mina ngiblind, ngiyashisa njani njani, ngithatha amantombazana ayini lonke, Hayi, then isense iyozwisa umuntu emfuna empromote. And then Esithi, uzothatha- ah, wait. wathatha I amantombazana think ethu. iyokusibulala Yikho emathebeleni, ne? kuyasibulala guys. I think kumele sibe le workshop yama-artist. But yikho sithi Manje sometimes- i-boys iyakutshela ukuthi ufuna ukuzenza yena yena, you know, abalaleli. You should listen to the elders, to the legends. Bekutshela You know, ukukwenza. bekutshela ukukwenza, because i-music is all about i-content. Siyakwazi ukuthi these days kulamapiano, amapiano ayenzani? Asiziswe sizibone enkomponi. Ukugida, Abantwana, i-two minutes, ama-drugs, i-2 minutes. Yeah, ugwayi, ama-drugs, kumele lama-drugs, siyekele you know, ama-drugs. i-music le eningi iyajikela abantu egangeni. Connected kuma-drugs, because umuntu ungasevuka ugida somele eshaye Yabo, ama-drugs. yabo, kuthiwa jiva phezu Kanti wena ujaye kombhede. injengo yini? Angibambi vele idoti But le. udlala abantu abajaye injengo vele. Mina ngithanda wonke umuntu. Why? Ngoba wasifana nilo Prison Socks wena. Ya, ngilama tracks lo Prison Socks. Alright. Kulenye futhi ekhona, eish, nama-surprise ami esengiwakhiphile namhlanje. Avele ingoma kumele ziphume nje. Shout out Vele Prison Socks. zimakethwa khonaphi ingoma? Kanti uzayimaketha? Anjobel, Ingoma Mina- iphume khona. Uyazi, this year ngisebenzela ama-artist amaningi. Why? Ngifuna ukutshengisa ilove. Ungalalela ingoma zami zonke ovideo, akula lapho engamensheni khona uNkulunkulu. Ah, uNkulunkulu ichomi ngumdali wethu. Mina I'm like a preacher. All right. No. So i-music yakho vele you are preaching the word of I'm God. preaching, I'm preaching, I'm preaching. So, Ungalalela so ingoma why are you zami. doing drugs wena? Who's doing drugs? Why are Me- you doing drugs? Me doing drugs? Check isikhwama sami, ungathola ama-drugs umbophe kathesi. Ulibophisa. But yazi nani, sesikhuluma on a serious note, I don't hate amapiano, but unga-check ifoni yami leya ila one piano. Yeah, Why? aso music Ala yethu phela. message. Plus aso music yethu. It's not music, it's i-worshiper i-sex, Devil. devil and ukufeba, you know. Yeah, obvious. Adultery. Yikubona phela. You know, akula nto ayifundisayo ngaphandle kwa 1 or 2 or 3 or 4 base bezama ukungani bafuna ukubisela abantu, you know, imithandazo and stuff, but ungayilalela futhi la iyakhona ngale tshwaleni. Amankazana engadakwa ayalahla, abafana ama-drugs, ukumitha, early child pregnancies. Abangena bobaba. So i-music But enjalo wena mina ngifuna ukuthi ngiyithanda. ungibhadele, uyazi yini ithi ubuyele nje, ngifuna ukuthi ungibhadele ochiki, sifuna ukudinga abochiki owu-two three, sibabuze ukuthi why besenza into zona leziyana. Because I-music le social these media, girls, they don't, i-social media and uyabona nanti they don't care chomi Do nge-community. you know what knowledge They is don't care. power? And abaselandaba nge-culture- No, nge-culture. zwana, wakwabona umuntu ofundileyo edlaliswa wena? Umuntu ofundileyo Sebedlaliswa nje. Ofundileyo. Abaningi sebesemsebenzini befundile phela abantwana. Ah, sakatsho ukuthi i-social media, Ah, i-social media le background lapha akhulela khona, because mina I get angry when ukubona umuntu e-ignorant, yabo. Edlaliswa. Ezidlalisa. No, akula muntu odlaliswa, kukhalelwa umenziwa. Umenzi, umzenzi. Kakhalelwa. Kakhalelwa Umzenzi man. kakhalelwa. Kakhalelwa, yabo, umuntu Kukhalelwa wenza ongarejiweyo. yabo, yes. Ongarejwanga. Ongarejwanga. Umuntu osukela wahamba Yabo. endlini yomfana. So it's what you consume. Ungalalela vele music ethi fuck, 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 vele life yakho yabe sikhona ngale. Si-fucked yabo. up. Isi-fucked up vele, yabona. So angikutsheli manga. So what we consume, it's what Ulabanawo amankazana? Yeah. Uyabuke batshele into yokwenza. Umna wami kathesi, I'm proud of her because uyakwazi ukuthi ubhuti wami vele Kafuna kalama ukuzama. funnies, uyalalela ingoma zami umna wami. Yeah. Is my number one fan, she is my number one Because I fan. always tell girls ukuthi guys, uyabona chomi la already wena uthini abantwana abahamba benqunu estradini, because girls bahamba benqunu phela la estradini la. Abantwana abanqunu estradini ufuthathwa mbani? Sutshengise wena umzimba wakho konke umuntu and asoze sikuthathe. Why? Sifuna ukuphonga uchaya sidlule. Siyafika. Ufika siyekela. Because usi-appetizile, but ukudla oku-appetizayo I-fast Ngiyafisa food, ingabe i-Chicken girls Inn. liyezwa, guys, lezi ma-scouting. Ay, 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 It's Chicken Inn. Chicken Inn. Ikudla kwe khonapho khona Two fast minutes. food. And then away. Ngeke ngifake i-fast food Ngeke uhambe endlini. weteleni uye kudla kwethu. Akuyenzi. Eweteleni kuyadura. Zwana ukuthi ngenza Ufuna njani. ukuchiphile. Ngizodla u-Chicken Inn nge-Tuesday, kodwa nge-Wednesday ngifuna isitshwala esibondiwe Endlini. endlini, uyabona? Shit. Yeah, badila lezinkulu. Ah. Guys, leli punchline angazi, this is a parable, eh? Yeah, This is a yeah, parable. iqiniso Nxa kodwa. usizuyezwa kuthiwa on a Tuesday ngihamba ku-Chicken Inn, I In. get, I try, it's a yabe ngathenga one, you get two, right? Yes. And then yes. ngadle ngadla, engaba engasutha away Tuesday, it's fine, eh? Next day Ngiyapheka, uye ngiyabona. endlini Endlini. uyokudla ukudla okunjani, okuyakha umzimba. Okuyakha umzimba. Lokhuyana Sengafuna sokuphelile. amacimbi vele, sishaya amacimbi. Ngale sokuphelile. Ngiyangaphi le fast food? Ah, damn. Yabo. Girls, be So serious. they should be serious, and through our songs I would love ukubona abafana bethu behlabela ama-story story song. Storytelling. Yeah, storytelling songs. Storytell abantu. Ngiyahlemba ukuthi no, this boy is good. Lami nginje sengingapho ngu-sacrifice ukuthi no, Hayi, yabona, can I shoot a next, video next, for you? Next podcast ani ngifuna wena, ngizawudinga uchika by-two, ubabuza imbuzo lo bephendula. Yeah, I think because it's not good i-podcast to yakho wena. sokufuna sibe baningi, like Bekhuluma isitori sabo. Yes, sibe sixoxa. Uthi angeke ubone umuntu ehambe egqoke into engaka, isisu Sofuna siphandle. nguthathe mina. And then ibra, ugqoke ibra, and then you expect me ukuthi atshe ngifuna, I want to marry. Doesn't, ah no, akwenzi. Doesn't make Akwenzi. sense. Akwenzi. Ungi-appetizile okwe-2 minutes, so aso love i-infatuation. Ungigcwalisele. Wagcwala. Ngagcwala. Okoma-minutes, Okoma we-2 minutes. seconds. So singaphonga kwenze. That one is a feeling edlulayo. Edlula because ugqoke enqunu phela. Futhi sibone. Sibone. As a man thina vele silamalo kuzeni, silama-feelings. You know, so into eziningi ziyamoshakala sikhangele. So i-music, and back to music, Kumele i-music belalele i-music, befunde. Yes, i-music kumele ibe i-guideline yabantu. Khathesi bahlanya ngoJah Prayzah cause bayazi ukuthi uJah Prayzah ukhuluma into ezile sense. Ezikhona. Yabo, i-prayer rujoa, njani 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 njani, you know. Kunzima, chomlami, umsebenzi lo mkhulu. Hayi. Uyabona. Injengu yami imnandi, mina nathi injengu. Injengu ngiyakwazi, awunathi yona, awuyenzi wona, awunathi njengu ufresh kanje. Chomlami. Awuyenzi. Ariyabona, ngiyavula uma ngithele ihambe, angifuni ukuthi ngithinte ama-lips, amakhala la ngaka-cheese boy la. Uyabona? Amakhala e-cheese So la I think eprema. I think Ovito, ziningi izinto emele sizikhulume, sizifundise futhi abantu, yeah. Beside owemi art. Because through your songs you can tell people ukuthi Ukuthi live right, asithandana nini, asibambane nini. But wena ufuna ukubambana lamanye ama-artist, but wena ukhuluma ukuthandana. Nguphi engabambananga naye mina? Ngitshela ukuthi kade Ule ngoma lami wena. Nguwe wedwa. Hayi, ah. Ugcineni ukusipana noChris, uChris ugcine umbona? Chris ngigcina nini kanti? Namhla But into engiyitshala one e-four sani, kuzaba le one artist ezazibophela. Yiphi le? One, why isho njani? Ama-artist esiba le-depression e-four. Oh. Abanye bayenza ama-hit song, kwaphelela emoyeni. Abanye bachisa, kwaphela, bengela mali. As I'm talking, they are broke like shit. Okay. Understand? Can I say something ngento Yeah, le? yeah. Right, ungabona umuntu esiba ye-depression, izenzo zakhe. Izenzo zakhe. Izenzo Not zakhe. ukuthi izenzo Ah, sezimenzile. ah, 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 no, ungabona umuntu uthi uyenza i-hit song, wabe ususiba broke and stuff and stuff. It's because of your attitude towards abantu, towards Yes. umphakathi. Yes, umuntu kabe zazi akula muntu ongcono kulo munye umuntu. So ungenza i-hit song, relax. Relax, phila Abantu laba labantu. e-studio ungabakhohlwa. Ungabakhohlwa. Move together, Move together we together, yes, because lenze i-hit inxenye i-mistake, hamba liyophinda futhi eyinye. Bekuyi-mistake eyinye. Bekuyi-mistake. Atsho class. Serious. Lapho usutsho uyadisa. Phela abanye abantu sisibantu. Apha iqiniso. Ah, no, Yazi it's nani, fine. Angiyakuzwa. Uyabona. I-song yakwazi uba yi-mistake, andiyakwazi. Angeke uyiphinde ka-3 ka-4. So uyaphinde kwesi-2, but kube yi-mistake yesi-2 futhi. Ovito, iba la onke ama-artist azabuya lapha e-studio, ubabuze i-relationship yabo lami, baza kusho ukuthi ah, of all them people. But mina I believe ukuthi wena nxa ungayenza i-hit song namuhla, kuba antu wayenze u-amen. Let's say Wena uthi wena uyarelaxa, suka msedinga uyodinga ama-girls, umbe uyasenzani, but if ukhuluma lo mfazi wakho ukhuza, uyarelaxa. I think kumele kusupport because liyana it's your dream, ilozeni, it's your career umbe. She plays my songs at home. Yeah, yibo abafazi esibafunayo. So I think kumele kusupport, kumele, I think, I believe ukuthi ungenza i-hit namhla wena kathesi, I think nguwe abantu abangasikhokelela wena. Thank you. You know understand? What? Why you know where lapho vela khona. They know where you're going, you understand? As long abakwazi ukuthi I'm coming from where I'm going, you are good to go. Ngibuhlungu ngovido mina ukuthi kanti why abantu bezisho ukuthi mina ngiblind, mina ngiblind, mina ngiblind. Umuntu ezezitshele Awuthe wena umuntu engathi ngiblind Uyabe ngesikhiwa isiphofu. Uyabe isiphofu, so Thank you. ungasoli, Thank they are you. blind. Abahlale ublind ba, but ublind buzokufikisa nga Akula. Yabo. I pride nje, baningi abalimele ngenye indawo. Abantu abathandani phandle la, you know. Ya, kutheni siphandle la? Yeah. So wena it's not- uthini like ngemusic ye-Vic Force? Sesikhuluma, but imusic ye-Vic Force uthini ngokungabamba? Because asenze sivalana, but abantu ababamba Imusic ye-Vic Force izahlale nje, so Ufuna as nje? Izahlale nje, so as long bengasoze bebambane esikwenze kukaSambabezi. But ah, kwasambabezi sibanjanisiwe. Sibanjani? Big up to Hendy. Yes, siyakwazi Upromoter ukuthi ulala yes, sewupromoter but whatever. khangela, abantu bavumile ukubambana. Ukubambana. It shows ukuthi there is a chance, kodwa bengayekela ukwenze sikwenze kukaSambabezana, kuzahlala kukunje. So guys, Siyesukuflat muntu. Kuyabe kukunje, so kuzahlala kukunje, so abantu aba-adapt. Omunye wathi kuthiwa seseduze ukufika lapho esivela khona. Hayi, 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 mina ngifuna ukubona ama-artist angazwana niyephostana. Uyangizwa ukuthi as long abantu bele mentality yona le ekhona engiyibonayo, kuzahlala kukunje, so So alright, from Kasambabezi, where are we going? We want to see more of Kasambabezi projects, abantu Kanti abasebenza Kasambabezi bonke. ivideo iphuma nini? Ngizothi ivideo iphuma imalanga. Ah, we're shooting a video this weekend. Alright. Yeah, so bazayibona labo. Ukuthi kuyafiwa, I think it's something big. Ukubambana Something khaye big. 12 artist, it's not easy ukubiza 12 But bantu. kulabanye abakhala phela kuthiwa nachiya abanye abantu nje. Ah ah, no, sa approach abantu. Everyone, abanye baba le Abanye pride. bazincanywa, ah no, I'm good, I'm good, I'm good. You know, into enaleyi yokuzizana ublind, unge ngapha ula cent, yeah. Ngakhuluma mina athi umuntu uyabethi one awunamali, awusebenzi, awusebenzi, awunalutho, awunalutho. awunamfazi, Then awuna-girlfriend, but ungabizwa ukuthi you are blind. Bengomeni khayela thina loko sisagijima, asikadinwa. Sakhona. Ah, maybe sihambile lesiya kulabanye ababuyele emuva yapha. No, but no, abantu gaya abasebenzise i-knowledge. I-knowledge iqakathekile. UNkulunkulu wathi abantu bakhe bayafa ngenxa yokuswela i-knowledge. Iso i-ignorance. They are perish because of You lack are of knowledge. perishing. Ulwazi, ngesiNdebele ulwazi, Ulwazi, into eqakathekileyo elifini, you know. Alright, so what's i-next project yakho ibuya nini, eyakho wena solo? Because ngizwa nithiwa ubusenza something smoky and stuff. Angizwile amahungahunga, but ngizwile nje ukhulunywa emakhona anti mina akwazi vele umuntu wena ohambe kukhuluma. Sengisebenzela ama-artist wonke, yikho ubona mina mbandlululo oproducer bafuna bonke Bonke. ama-artist futhi ngiwafuna Waye wonke. ufuna bonke wena, wena awusezuthandwe ngabantu bonke wena, masikade bangamanga. No, uyazi nanti Eh, mina nje vele akula muntu ondithandayo. Which is good, la mina ngiyakwazi abantu abanthanda. Ah, mina vele Kodwa la mina ndaba, yazi vele ngenzani? ungavasa ungangi. Yazi mina ngenzani? Eh, la unja Ngisebenzela wonke ungithandi. umuntu. La unja ungithandi. Ah, wena ngikuthanda kakhulu. Next ngiyakufaka ku-next project. Uyazi nani, sengirekhode lo Big Boy Hancho, sengirekhode lo Prezi Socks, sengirekhode lo Escata, sengirekhode lo Oz Osmoky, kodwa akuka angakhiphi lutho because ngifuna iKasambabezi le Iphakame. sibaningi, iphume. Ulandele uhlakaniphile wena phela, ufuna ukuthi nxa sithi Boom, bese kube lelinye ibhombe emuva sengikhipha lawana, yabona, which is good. So angisebenzela wonke umuntu. The new cats That there's these abasebenzeki guys, labo. there's these small kids ithiwa i-seven figures. Okay. I respect those guys, but ngingazi labo ngithi lana abahlabela ufak fak, but I don't care, but ngitsho I ukuthi wena think our boys, they are not out there. Or they need some lessons. Yes, abalanda ama-grootman abo, kanti grootman into enje uyenza njani? Yeah, ubi seven figures. Yes, ngathi ngaze ngikhulume ngabo, but today this, I think this is my first time. Okay. Ngiyakwazi ukuthi kule seven figures. I love it nxa kulama groups abantu abasebenza ndawonye. It shows ukuthi kule potential, you know. But uyabazini? Yes, I know them. They're still there kumbe akuseli seven figures? I don't know, I don't know. Mina ngumuntu awubona even ku Awula ndaba labo. No, ngile ndaba labo, but mina I'm looking iside yami. Yikho ubona abantu bayaposta bedisana online. Khona phela Angingeneli. Wena osipana lo ICT phela. Yeah. Wosukhuluma enye iside aseyami. Ah ah, isipano isipano art isipano. Isipano, even isipano engisenzayo phela, isipano, i-art. Asifuni asikhulumi ma title wesipano wena, sithi wena ubusipana lo ICT. Bring it on. Ehe. So thi u-ICT kwazohamba njani? Wakhula. Wakhula. Wathi hayi mana ngizenzele kwami. Kominye Yeah, side. because kwakuyi two legends. Laphana kuhamba njani? Ngombi ngenisa yena ngiyakungenisa kumbe Ah, sahlangana? no, sahlangana. Eshop. Sahlangana, sasebenza, then wabe sesithi no Maska, mina semplan ukuthi ngiyenze okwami la mesayidini, la wesala uyenza okwakho, which is a good thing. Wazange umshawute phela nokuthi mina Ah, ngiyazwala no, che. no. Get out of Alright. here, man. I-podcast le ngifuna ukuthi abantu becomment ukuthi kulo muntu angamshawuta yini. Akula mina ngishawuta mina. Wena Ah, laliphambanisile lo force. Lathi Ah, lalingazithandi, vele i-art music, art music iyashisa, lalingayithandi. Zawutsha iqiniso, i-art imnandi nxa kule i-challenge. But that was like, personal. No, That it was wasn't, it personal. wasn't, it was business. Because I mean, I laphana didn't know, because laphana mina- yikho ukudathi khona ovido mele bekhona, uMaskhawula mele bekhona, uOz mele bekhona. But mina You know, ngangakwazi ukuthi it was a nice show. Man, mina ngangakwazi ukuthi uzadiswana laphana. And then Anti kwathiwa boom, from sentshontshe ingoma, nowhere, sentshontshe sokuthiwa ingoma. kwakuyi-back freestyle, but i-diss. Ah, This one no. wahamba lo wahamba personally. Uyabona u-Ovidio And then you were there wena ungubonga. uyakhetha ama-feelings, thina secela sesikhetha ama-flights, uzayenza njani? Asundisa manje uzalimala kana zawurekhodela i-track wena ufuna so. So yabona into yangikhona klathi ukuthi kumnandi o-Ovido ubesebenza kakhulu lo force, so kwaba thina sisebenza ngale lithium labo Carter labanye, so kwakungani two steps kwaba le kwakumnandi follows, you know, kwakumnandi labana bekhipha music ngale, abanye bekhipha music ngale. Mana phela ubaby It's girl like mana ubaby girl wami sefona. It's like record labels. Hello? Alpha. Ushap. Ngishap. Unga. Uyabuya yini? Yeah? Ngisendlini. Okay. Alright, ngizakufonela after ngisese ku business, ngizakufonela after some few minutes. Alright, sharp. Right. Sure, uyayibona into kade ngisho ukuthi the reason of ama record label kungaba le Ovidio record label, Maska record label, kuyabunganiswa kule abantu bayakholisa because ingakhipha leyani record label yangale music laba ngale bekhiphe abantu sebele two songs zokulalela, yabona, not ukuthi kube ukhipha one step, one step kuphela, yabona. Lapha nayo imnandi music because wena la unje sozwakala boy wayehluphile sathi sinxa sihlezi e-studio. Kuyabe ufiyo. Uzezwakala boy, eish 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 eish, ah mdala uhlombi yothi kusasa siyabhala, yabo, uhluthi kusasa siyabhala. So la ustress kuzwakala boy. Not ukustressa as such, not ukustressa, but kwakumnandi. Uthi sekhiphile uchomi lo. Engakhipha ngale la ngale Khiphe khiphe kabi. lo ozi ngale wayikhipha futhi, yabona. Uthi right. So that thing then ama-shows ebese siba khona. Sokufiyo. Sokufiwa, yabona, sasenza ama-shows. Alright. Dala kwakula ama-shows, these days asiboni ama-shows. Akudakiwe. I know, you know what? I would want to put a bullet. Uyakusebenzisa amaduku. Kakhulu ngile two But tracks. uthi ufuna ukwenza i-shows phela wena ukho yini umasho yakhona. Because ngizwe sithi kule show ngikhala ngokuthi akunama-shows but amaduku they are there. That's good. Anti yabona nxa abantu abanjengabo maduku nxa sebenza ama-shows sokumnandi. It shows ukuthi sebefuna ukuzenzela because opromoter bala abaningi abahla asobe But wena force. ulakhula lapho lo boom futhi. Ngilayo. Ulayo. Smart njengenyoka. Eh? Asikayi-release kuphela. Ah, wena matrix akho ungaka-release njani? Angirelease Asince angigijimi. suspicious. Mina ngithatha isikhathi sami. Yikho ubona ingoma zami ziqinile. Right, uthi ole-collab lo Smoky. Lo-collab lo Carter. Avele baningi obaqambile. Sengishayela bonke 2026 ngisebenzela everyone. So wena ulama uli album phela leli. Yes. So why ingoma zangu zingaphumi? Angazikhipha, angifuni ukwala. Yalazo la. Ngifuna bona laba bekhiphe, bekhiphe, bekhiphe ubunyonyo first, then siyasezibuya eziqatha, 'cause yazi la mfutshe ngisilove, I want abantu ukuthi bethandane. Ubiza abanye ngobunyonyo? Yabo, angibiza abanye ngobunyonyo, angibiza abanye ngobunyonyo. Wahleka, suhleka kakhulu, bakhuzile. Yeah, kodwa uyayibona isense yami, man, it's like ngisebenzela wonke umuntu, ngisebenzela omunye umuntu ongazwani lalowa. Lobunyonyo. So akungichazi khona kuyani, yabona, yabona, akungichazi, abantu abazwanani. Alright. Ngisazowarelease ntozeza, ngisazokhala. Kanje ami. Kusazosala ukukhala mina, uzwakala boy, sesimgqibelile. Sankolapha. Ah, mina no longer zwakala boy. Hayi, mina sengiyi But, big force. but I Bra. used to love that. Mina, Kwakule I'm now a big- competition, mina kwakule competition yabona- emnandi. Yabona sithi kulabo big force. But ngicela ukubuza one thing. Mina Thina ngi-big thina force. sasibhifana yini, sasizondana? Ah, wena ungandithandi. Lami ngingakuthandi. Suka la. Asikhiphanga ama collab aka icon umkwasi. Samshayela i-birthday song, sazochaya "Welcome to Victoria Lalini-supported, Falls". lalinifaka ekugcineni kwamavesi, vese lokhu lahlala ekugcineni. Phela nifaka ekugcineni, wonke Ah, amazwi wena nje uligwala. Wena uligwala. Ngena first verse. Hayi, uligwala. Mina ngafika uVictor. ngirekoda and then uproducer 2 minutes. Khona ngale. Ah no, not such. Ayisikho, Victor. Ah, mina lalela ama-collab Ayisikho. wami wonke. Usekugcineni. Ngisekugcine. Oh, zonke ingoma. Ah, but kulale wavulisayo. Ekamkwasi ngiwavulisayo. Hayi. I-birthday song. Hayi. Kwathiwa phela simshayele enye futhi ayikhona umkwasi, wathi Umkwasi kumele uye la. Manje uright. Sifuna umkwasi, uyafunakala lapha. Manje phela uyasupporta. You know what? Siyabuya la. Utsho mina abantu abadala bethu, abakhokheleli bethu. Kule indaba engifuna ukukhuluma ngayo. Ama show promoters. Uyabona wena, subuyela bese ngikhohliwe. Kari wena kuma nominees wawungekho phela na kuma Victorians. Ngangikhona ku last leya, but babengifake ku Ayikathesi. Wena as a big dog. Yeah. You're not there. You know what? You know what? It's good nxa ku exclude. Why? It's good 'cause kulama new cats, kulabantu abatsha sebengenile la. No, they are new kids, but ama big dogs kumele bekhona. But wena you were not there. Yeah, asonto ukuthi ngayikhalela leyo, 'cause ayila credential ukuthi ngithi bona bengayekela ukuthi these are big dogs, then kimi sokumile. Uzasafa. Ah no. Akumanga, uyamuva. Konke kabe lokho kuhamba, and into enjalo vele ikhona, 'cause new cats are coming up, but are they doing into ezahlala for 5 years or 10 years, or it's bubblegum? So into esabe sikhuluma ukuthi sifuna i-content ukuthi iyahlala, iyasinda. Mina sometimes I think ngiblame lina ama artists. They approach yini ama promoters? Ama-promoters Because sawa-approach. ama promoters angafuni uku afuna uku-approachwa bona, abangadingi ukuze bona banemali zabo. Saba approacha kaningi, yikho bona sasizenzela ama-shows. You Abafuni. remember thina sasizenzela ama-shows? I know. Yikho engifuna kuyenzwa ngabafana laba abatsha. Bezenzele. Bezenzele ama-shows. Bengadepend on ama-promoters. Yes, there is one boy engimbhigayo, ishow yakhe ayenzanga, but due to ama-circumstances ayengasakwanisi ukwanjani. Big Boy Hancho, he pushed i-back to school, wayibona? Eh, ngayibona emos. Ah, bra, the boy is dedicated, wayenza ishow yakhe. But yaphuma. Ah, kwagcina sokusiba lokunye kwama-church church. Sebevalisa. Sebavalisa emosi lapha, but ngamtshela ukuthi no, ungaphuli One day. umoya, ungaphuli umoya, phinda futhi enye yesi-two you But know kumele alidinge phela vina ama-companies, uyabona ama-companies like, uyabona, uyakwanisa ukuhamba like ebo Horizon, guys, sembuyile mina ngumasikawo, but ungahamba le bubblegum music abayilalela. Thank you. You understand? Thank you. But nxa usiya ngale- Zebe the Lamborghinis.